Viva Jesu, viva! Viva Jesu, viva! Angithi siwafakile ama roll on. Kusemdletsheni phela lapha kuyagezwa. Ikhwaphaka lime kanje. Isandla phezulu mawuyifakile I roll on. Viva ngoJesu, viva! Viva! Viva ngoNkulunkulu, viva! Viva ngoNkulunkulu, viva! Zikhona insizwa. Zikhona insizwa. Webafethu ngicela amakhwela lapho nithi jovijo. Apha amantombazana. It's nice to be here. Kumnandi kuba lapha. It's nice to be here. Kumnandi kuba lapha. Omunye uzobuza ukuthi usho kanjani ukuthi kumnandi kuba lapha ngoba thina siyakhala. Lapha ekhaya ke thina siyakholwa sikhonza uJesu Kristu, sisindisiwe egameni lenkosi lethu uJesu Kristu, asikhali. La ekhaya futhi kwamanqele sikhuliswe kanjalo, asifi, siya resta in peace, umphefumulo wethu uhambe uye kuNkulunkulu. Yingakho siwumndeni kaManqele singeke sihambe isikhathi singakafiki. Yingakho siwumndeni kaManqele namhlanje sizobeka ithambo lentombi endala yango 1950 ephile 72 years igwedla isihlalo, 29 years igwedla isihlalo. Mangathi nje gwedla isihlalo manje uzosigwedla 29 years, ungathi thatha isibhamu uMthandeni ungidubula umbulala okungcono. Ngeke ukumele lokho. Nezingane zikhalela zithi silambile mama noma zithi silambile baba. Yingakho ke sijabuleke. Aphinda athi omunye ucula kanjani kufiwe, nisho njalo ngithi ku Facebook. Isikhathi sokuniphendula ke lesi kusukela manje kuya phambili. Bengithule nje sonke lesi sikhathi. Ithi insizwa mayikhuluma noma amakhehla athi mayikhuluma athi lapha emzini kaBaba mkhulu uphondo lwendlovu, umkhulu wathi asikwenzi lokho la ekhaya. Ngifuna ukwazi ke ukuthi ke nalapha kwamanqele kunomthetho wakhona. Nami ngithi ubaba omkhulu wami noma umkhulu wami wathi la ekhaya asikwenzi lokho. Ungathathi into ongayenza ekhaya kini bese uthi nami wawusho umkhulu wakho hayi wami ukuthi ungahlabeleli uma kufiwe, ngoba nithi kuyafiwa ngithi. Mina ngiyahlabelela uma kunje ngoba akafile umama kodwa urestile in peace. Umkhulu wakho phondo lendlovu noma ubhojongwane washaya ngonyawo phansi wathi aligqoke ibhuluke la ekhaya. Kwakusho omkhulu wakho kwabuthelezi noma kwamfusi noma kwaDlamini la ekhaya kwamanqele wami umkhulu uma athi asifi, uma semukela uJesu ngoba uJesu kuphila. Uthi uJesu akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Uthi uJesu ongivuma phambi kwabantu nami ngiyomvuma phambi kaBaba ezulwini. Yingakho ke nami niphelele nizinsizwa, niswenkile, nigqoke kahle imbala emhlophe nebomvu ningisupporta. Kodwa mhlambe ngenzeka abanye beni babuye besala endleleni benga understand ukuthi yini ngisinde eBhamini, ngisinde koShevu, ngisinde noma izitha zami zezingilethela amaphilisi ngoba zizokuthiwa ngiphathwa amehlo zithi nanka amehlo, nanka amaphilisi amehlo dlana. Ngiphinde ngisinde nalapho ngithi ngiyawamukela amaphiliseni kodwa ngizowadla ngama condition ami. Angizukwenqaba ngoba mangwenqaba nizothi nenzondo yeqiniso. Kanti akunayo inzondo yeqiniso, ngifuna ungikhandela igama elibi emphakathini kube ngathi ngumuntu omubi nongakhulisekanga kahle. Namhlanje ngikhuluma kahle ngoqobo lwami ngoba ngiphambi kwesidumbu sika mama, ngiphambi komndeni wami engikhuliswe kona. Noma ngabe uqamba manga kangakanani ngeke uqamba manga uqambela abantu bendawo, uqambela abantu abakwazi umncane usahamba jwabu usalusa izimbuzi, usakhetha amankonyane. Lokho engikukhulumayo kuyiqiniso. Yingakho futhi ngivuma ngithi kuzona zonke igigaba senizibonile zenzeka, ayikho inyanga enginayo. Ngibonile
kukhona ubaba omabalengwe lapha baba mabalengwe awungazi kwesakhe isigodlo mina asizwani nje ngisho ukuzwana kodwa ngoba usufikile la ngizwe kuthiwa imali ze-absa mabalengwe abayifuna abantu kodwa akwazi usibona isicathulo sami sika 4000 phambi kaguqa wakho angeni futhi ngeke ngene kodwa ubaba uyinsizwa futhi unobuntu ngoba ufikile wazoba kanye nathi lapha siyanemukela baba mabalengwe iphinde ngethule ubaba uMtekhala nazi ukuthi ushwini uMtekhala okay ngethula ubaba ushwini uMtekhala nangu baba ushwini uMtekhala bakhona lapha obhuti engabafica lapha ngicela imdedela ngene obhuti labe ngabafica endimeni bangifundisa inhlonipho ngimncane ngafikela kubona kodwa uzobeka ubhuti ngendlela angazi ngayo angeke ngize ngimkhulumele baba siyakwemukela sanibonani umphakathi wasemdlesheni angeke ngandeke namaningi nami ngilapha nje njengeqembu njobe seshilo umfana mina ngithi umfana ke uyazi njobe seshilo ukuthi ke ushwini uMtekhala anguphikike lokho usho khona impela ushwini uMtekhala kodwa ke namhlanje ngisuke ekhaya ngihamba neqembu uMtekhala umaqatha noDukzini kusho ukuthi njengoba ngila nje ngihambela iqembu uMtekhala nomaqatha noDukzini so ke bafowethu engizokusho kakhulu ngalensizwa njengoba ngila nje nami ngizobhunga emswaneni kunye neqembu ngizothi dudu emndenini wakwaManqele kunye nezihlobo kunye nomphakathi wakhona okuvelela ekhaya bafowethu kuhlukumeze sonke akuyinto emnandi ukushiya umama wakho ngiyabonga nje ke ngiyambongela umfo waManqele mina ngoba mangibona kunjena okwazile ukuthi uma wakhe amfihle ngesizotho mhlambe lesi naye akade sifisa ngoba mhlambe mina owami umma ngeke ube njena ngiyambongela kakhulu ukuthi ulitholile ithuba lokuthi uma wakhe amfihle ngesizotho ngoba ayikho into ebaluleke kakhulu emhlabeni ngokuthi uhloniphe abazali bakho umhloniphe ephila umhloniphe noma engasekho ngiyabonga kakhulu umfo waManqele engingakusho ngaye ahlangananga nje sihlangane ngawo umculo impela kodwa ufike emncane mhlambe ngabe omunye wabasekampanini kaShwini uMtekhala kodwa ngenxa yabaphathi mhlambe akubanga njalo ngoba wafikela kithi impela kodwa ngokuhlonipha nangokuhloniphana nangokuhlonipha kwakhe ilo saphila leyo mpilo mina angizange ngithathe ngokuthi ngoba engazange athole ukungena ngaphansi kwethu noma mhlambe engaphumelelanga ukuthi asebenze nathi sekungaba inkinga leyo lo saphila nje umfana omncane kimi uyangihlonipha ngiyamhlonipha siphila nje impilo yasemakhaya le ngibona la ekhaya engathi iyaphila ngithi mfo waManqele kunye nabalandeli bonke begcokamelisha ngithi bafowethu alwehlanga linehlanga akalinyalelwe yedwa umfo waManqele nomndeni wakhe silinyalelwe sonke thina amaciko ngoba into ebalekile ukusupportana nanokuthandana konke umuntu bafowethu umuntu nomuntu unezono zakhe ngaze ukuthi angikhulume ngoba umfo waManqele kukhona la ekugcine sengathi mhlambe uma ngabe kuneyinkinga zeqembu kaShwini uMtekhala kwase kuba khona engathi uyathinteke engathi mhlambe uyena okwenze kwanje ngifuna ukusho lokhu bekhona bakhona nabangekho bayoza ukuthi ngishilo akunjalo bafowethu akuzange kwaba njalo inkinga yeqembu laShwini uMtekhala ephakathi kweqembu laShwini uMtekhala hayi ugcokamelisha umuntu nomuntu akayithwalele izono zakhe ngoba naye mhlawumbe unokwakhe okubhekene naye akufanele kathwale isono somunye umuntu ngithi ke ngiyamkhulula ukuthi nazi ukuthi namhlanje obazi ukuthi mhlambe iqembu laShwini uMtekhala ngoba kunjena nje ingenxa yakhe cha akunjalo bafowethu ngicela nje nazi nonke ukuthi uMthandeni akanankinga ngaze ngichaze ngokuthi mhlambe before kuvela lezo zinto lezo siyasashaya ingoma naye umfo waManqele engazike noma uNkulunkulu wayesazini ngoba leyo ngoma yayithi uNkulunkulu yena wazi
bafowethu ngaleleni na ngakhala kangaka iminyaka yonke. Sasishana umfoko amanqeleke leyo ngoma. Ngathi ke wayesazi mhlawumbe uNkulunkulu kushuthi uNkulunkulu waziqala ngempela ngoba nathi yasifikela leyo ngoma sise studio naye yamfikela nathi sayigcwalisa yayisiba nje ngoba nanizwa ke. Bafowethu sibonga kakhulu ukuthi sithole ithuba lokuthi nathi sibe khona la ukubekwa kamama. Sithi umama lale kahle ahambe kahle uqineke mfoko amanqele umukele nje isimo sonke sempilo. Ngiyabonga.